umyeni wami wathandana nomunye untombazane ngingazi. Shuthi wayesecheater. Wacheater emshadweni? Yebo, sesithandana. Sesishadile. Sinishadile? Noma wacheater ningakashadi? Sesishadile. Wathandana nalo ntombazane kanti intombazane izokhulelwa ngokusheshsha mhlawumbe bengapheli ngisho 6 months. Untombazane wakhulelwa. Mayikhulelwa untombazane wafuna uzobika isisu. So ngaleso sikhathi bezobika isisu ngangazi. Ngicabanga ukuthi into untombazane mhlawumbe ayehlelile because nomamezala wami wa-act engathi akazi angazi noma wayazi yini. So wafika nomnyeni wami wayesemsebenzini. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni nehleli no-Longstar. Namhlanje sivashela udadewethu ukuthi naye uzosheshe sakhe isitori ukuthi yini le yambuyisa emendweni. Sawubona? Yebo, sawubona sesinjani? Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uba igama nokuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani babukeli emakhaya. Ukhuluma noNoluthando ngokashezi Sibongo. Omunye ngiqhamuka eNanda. Noluthando. Yebo, ngiqhamuka. Usufuna ukuthini ukuthi omunye ngabuye emendweni? Because mnede nihlala la nicanga ukuthi lalela ngixoxa isitori sami. Noluthando ukhulele eNanda? Yebo. Okay, so eNanda buhlala nomama nobaba? Yebo, bengihlala nomama nobaba kodwa unfortunately abasekho. Phephisa. Njengamanje boba yi2. Okay. So akhathi ukukhulu umshado ubucabangani ngawo? Yabo nje mangicabanga umshado bengicabanga ngento enhle sonke isikhathi nje ukuthi yonke into isayinhle namanje. Isikhulekile kodwa nje manje hayi senginendlela esibili ukucabanga. Okay, uhusband wakho your ex-husband nahlangana naye? Uhusband wami sasolwandle. Okay. Sasolwandle ngaleso sikhathi ngangisafunda bengifunda e-UKZN. So sasihambela ngangihambela ngishawa umoya emva kwe-exam nabangani bami. So saficana kolwandle shuthi ke wathi mayengibona wathi hayi lesilenda lesi esami isilenda sama catalog. Yebo ngathi hayi ke mayethanda isilenda shuthi nami cha kwaba mnandi sihlangana. So na exchange number? Sa exchange number leso sikhathi. Wayehlala phi? Ayihlala eMayville. Hlala eMayville. Okay, so how was your first date? Shem kwakuhle kakhulu because njengoba kutshela ukuthi sahlangana olwandle. And then saxoxa nje isikhathi esincane mhlambe it was about a month ngisamisile kancane yabo. And then kwaba right. Okay. Then sahlangana ke. So iproposal ke uyaqhamuka kanjani? Ngathini ukuthandaneni kwethu sithandanile kwamnandi unyaka wonke sithandana and then wa decide ukuthi ucela uyongintroduce kuma wakhe. Wangintroduce kuma wakhe and then ngaleso sikhathi eyongintroduce ngangisengikhulelwe. Sengikhulelwe ingane yami yokuqala. Oh, okay. Wathini umamezala? Umamezala wajabula. Yeah. Then ke wasam-accepta wangi-accepta wangitshela ukuthi akasafune omunye umuntu ozophinde elethwe yilo kuyena. Mamezala oqotho. So wayebukeke eqotho. Kahle kahle wayebukeke eqotho. Nami futhi ngangazi ukuthi ngizama ukubalekela lawo magama okwamanje nje sisa enjoy ubumnandi babo. Hayi ngiyakuzwa. Yeah, kwaba right kwangamukela kahle. So kwase kuyalotsholwa. Wase kwalotsholwa kubanga isikhathi esinganani ngashada. Nenza umshado wesiZulu noma wesilungu? Senza umshado wesiZulu. WesiZulu. Okay. So manje ke sekunjani ke emshadweni ke? Mase ngisemshadweni ngibese ngiba nezingane namantombazana awu4. 4 girls. Ngina 4 girls. Wawufaka phela 4 girls ngoba lalela ifike la. Abantu bahlezi bengibuza kanjalo. Wawufaka phela 4 girls. Kodwa 4 girls nginawo nami I wonder ukuthi ngempela ubuhlala. Lalela bona you're God's favorite child. Wathe kwakho wena uNkulunkulu wayithi nje nginesikhathi sonke namhlanje. Because even umuntu mayengibuza iminyaka yami was like wow
kanti ngimdala ngempela. Angisafuni nanokubuza. I'm not even gonna ask. So nama girls are 4. Yeah, so kuma-girls like ubabakhe mangizokhulelwa behlezi lindele ukuthi sekuzoba umfana. Oh. Like oqala beyintombazane, okwesibili selindele umfana. Ngikhumbula nje lo wesithathu wazowametha wathi ubutho lezinsizwa. Ngoba nje wayeneshow. Cause wayeseneshow ukuthi hayi amantombazane awu2 asebile khona, then lo wesithathu umfana for sure. Fanele. And then ngambona ukuthi uyadisappointeka futhi mase ngithola intombazane nakulo wes4. Ah. So nje Bathi nganzi isibusiso. Isibusiso naye wakwamukela. Kodwa nje bengimbona ukuthi udisappointekile. Uyibona ukuthi ke ubengithanda. So bewatreat kanjani ama girls akhe? Awu shame. Ubehleze esho ukuthi umndeni wakhe uhamba phambili. So ingane zakhe nje ubeyithanda kakhulu. Okay. Manje ke siba kuphi inkinga? Inkinga iqala lapho ke sekukhona usisi. Shuthi umyeni wami wathandana nomunye untombazane ngingazi. Shuthi wayesecheater. Wacheater emshadweni? Yebo, sesithandana. Sesishadile. Sinishadile. Noma wacheater ngashadi? Sesishadile. Wathandana nalo ntombazane kanti intombazane izokhulelwa ngokusheshsha mhlawumbe bengapheli ngisho 6 months. Untombazane wakhulelwa. Mayikhulelwa untombazane wafuna uzobika isisu. So ngaleso sikhathi bezobika isisu ngangazi. Ngicabanga ukuthi into untombazane mhlawumbe ayehlelile because nomamezala wami wa-act engathi akazi angazi noma wayazi yini. So wafika nomnyeni wami wayesemsebenzini. Wafika abantu ehamba nomama bazobika isisu esasibanibani. Okay, emzini wendoda eshadile. Yebo. Nanokuthi ngaleso sikhathi sasingakawakho umuzi wethu. Oh, wakusasekhaya. Sasahlala emzini kama wakhe noma enayo indlu yethu yokuthi indlu yethu esilala kuyona nezingane zethu nje indlu enkulu. Kodwa esegcekeni likama wakhe. Okay. Bafika ke safone wathi akufonelwe umyeni wami. Samfonela umyeni wami. Wavuma ukuthi uyayazi intombazane. Hawu. Lapho how far ukukhulelwa kwakhe? Wayesena 2 months. Sasingabonakala. Okay. 2 months ekhulelwe. Kodwa indlela ukuthi athi uyamazi. And I was like lo muntu ngihleli naye ungenza kanje and uyavuma. Akacabanga ukuthi mina ngizozizwa kanjani. Ngizozizwa kanjani? Yes. Ngiyaqala lapho indlela yokucabanga ukuthi hayibo kwenzakalani ngempela. Ngabe sengikwelinye ilizwe engalazi. And then uthini umamezala ke? Umamezala ke wamani wangimangaza ngoba indlela aphendula ngayo. Okay, wathi umfana uyamazi njengenjwayelo ukwenza usiko lokuthi angazi ukubhula amazolo ntontoni khisha leyo mali ukubhula amazolo entombazane kwamukela ukuthi ingane nje besevumile ukuthi uyayazi shoot yala ekhaya. Into ke eyenzeka emveni sebehambile umamezala washintsha ukwenza. Manje useyakikiyela useyafisa sengathi le ntombazane ingazala umfana. Hawu. Shothi bengamukeli ukuthi mina ngidaliwe ukuthi enanga ngibeletha amantombazane shothi useyafisa. Bali kuthiwa imbewu nje iphuma kumuntu wesilisa. Lamantombazane awakhe kahle kahle. Exactly. Ay washintsha ukwenza ke manje umama wangasafana naloya mama. Into kodwa engabona ukuthi imshintshisile. Usise emva ukuthi kuthiwa wamukeliwe. Wabona sengase wamukelwe emshadweni wami. Waqala manje wafika usefika ngemoto. Ukhipha umana, usefika noplastiki. Hayibo. Ngiyambuza umnyeni wami sikwenzakalani. Uthi okwenze uma nesibonelani. Okwenze uma nombali ngingahlangani nakho. Hawu, kanjani kwaphela mina ngumakoti wakho. Ufuna ngazi yonke into eyenzakalayo. And kusanda kuzobiwa ingane yakho la. Nale ngane le uma kwenzeka decide ukuthi ihlala la ekhaya izokhuliswa yimina. Barakhathi uthola ukuthi umithisile wafila kanjani? Ngangakwazi ngisho ukumbheka emehlweni. Indlela okunzima ngayo. Ngathi nje mayifika ngimbuza ukuthi uvumile ukuthi yakho. Kwayena nje
wathi uthi uyazehlisa ngabona cha angimuzwa. Lento ayisho angiyizwa ngempela. Ukuthi uthini ngempela. Phew, okay. So uma eqhubeka ngokuthi ke na into eyenziwa umamezala nole ntombazane iphakathi kwabo. Iphakathi kwabo because into ayengitshela yona ukuthi mina uyangithanda. Yilokho ofuna kwazi and uyazi ukuthi ungishadeleni. So kwenza uma wakhe nalo ntombazane akayingeni indaba yakhona. Kodwa kumama hayi. Waqale wangihlukumeza manje ukuthi mina ngilindele imali enganeni yakhe. Lapho mina ngangibuye ngisebenza yabo. Umyeni wakho nje. Umyeni wami enjalo ubefana nebreadwinner. Bemuphuma imali uma wakhe. Bemuphu imali ethenga ukudla. Enginike mina ngumkakhe so bekumele ukuthi ngicele yonke into zezidingo zeingane idingo zami. So lo ntombazane ngithi uzofuna ukuba mina ngibe umuntu omumbi. Ngenxa ukuthi ufika nalento mina engayenzi amkhiphe amthengele impahla ezintsha ntontoni so walithenga uthando lwakhe. Wathenga uthando lwakhe. So ingane ke inyanga ziyahamba ke. Ingane kwamane kwaba wesi ngoba wamana zala umfana untombazane. Wamane kwaba wesi. And then mase ezala umfana umama wahluleka nje wangithuka ukuthi hayibo wena vele nje awunayo indlalifa la ekhaya. Awunayo indlalifa umfana. Engithukela ukuthi ngoba mina ngizala amantombazane ntontoni. Waqala uma ukwenzeka ngikhona umfana ehambile umyeni wami ehambile emsebenzini uzokangivusa mhlawumbe nje umyeni wami ephuma ngo6 because emsebenzini babe ngena la ko +7 uzongivusa athi semzini wami la afike nebhakede engangali understand Nkosi lenziwa ibhakede ibhakede uzochela achele phakathi endlini athi ngizokwenza yonke into engiyithandayo semzini wami lana ngoba echela uyakhuluma uthini uthi semzini wakhe la lokho engikishoyo ukuthi naye semzini wami ngenza yonke into engiyithandayo ayisuka imoya emibi wena ngiyabona ukuthi le ndoda yami wayidlisa wena wayihambela indodana yakhe le ndodana yami wena wayidlisa ngeke ukuthi sekukhona umuntu owenza kahle kanje esilethele umfana like eqhubeke ethande wena una 4 girls wenze kahle kakhulu wena inkomo lezi aba understand hayi lo mama angimceli namanje. And then ke ugeli ke wateta umfana yaqhubeka kanjani i-relationship yakho between wena no husband? I-relationship yethu ibi right kodwa umuntu oyimoshile umamezala because ubemfunza umfana ukuthi akholelwe kulento ukuthi njengoba besezala umfana ntontoni nangi futhi umuntu osithandayo la ekhaya usilethela ukuthi awubone indlo ufuna yonke into ize ngakuyena akakhiphi imali la ekhaya ntontoni ufuna wena ufuna amandla akho kuphela nanga umuntu owenza kahle. So ulo husband wakhe at that time wajabula naye akathe ethola ukuthi yena uthola ngani umfana wajabula kakhulu wajabula kodwa kayekelanga ukungithanda. And then ingane waba nayo relationship nayo? Yebo waba nayo relationship nayo ingane. Okay, so manje ngoba ebhizi emfida kumama efida indodana wenzakalani at that point? Ngisho ngithi mina nomyeni wami kuhambe kwahamba kwangabe kusaba kuhle. Khambe kahamba sangabe kusaba kuhle sangabe sazwana kahle kwacaca nje silento ukuthi kufika umfana la angathi mina bengizenzela ukuthi kwenzeke. Kwangabe kusaba kuhle ngalendlela ukuthi mina ngithe mangikhuluma nomngani wami kunento eyenzeka. Yenzeka sisembedeni nomyeni wami. Ngithi ngilele ngizwe ngento ingibanda embedeni engubeni ngisukume ngithi nyoka into mayekubanda ke vele ulele uthuka kakhulu. Yathuka yeah. Mangithi hayibo ixoxo and ixoxo liphakathi nendawo phakathi embedeni ixoxo futhi it was my first time ngibona le yanto le. Ixoxo liyakwazi ukugcuma live. Ang understand ukuthi lizofika kanjani embedeni phakathi nendawo. Exactly. And angifisi nje because indlela engangishocked ngayo
Ixoxo lelinjani elikhulu librown elincane like say something. Like ixoxo nje lijwayelekile yabo lawa angathi awasemanzini brownish. Esabekayo nje li rough nje. Ngalibona and then walikhipha wanga understand naye futhi kwangaba khona into ethize ayishoyo ukuthi hayibo kusho ukuthi lokhu. Yabo. Mamezala ngangafuna ukumbuza cause vele ngangamthembi ngoba wayeseshintsha ukucabanga ngami. Nangukuthi uyachela. Nanokuthi ubuyenze lezi zinto zakhe so nganga understand. Futhi ngangimsola nje ukuthi naye ngaba nesandla ekwenzeni lento cause uthanda lo yantombazana. Ngakhuluma nomngani mami, umngani wami angitshela ukuthi hayi isichitho ke mase kukanje. Into kanje isuke yenziwa isichitho. Ayike umfana ke singasezwani ke. Kwahamba umfana waqala manje wasengisikaza nangamaqopha ngibona cha hayi umfana uzongishaya ke kakhulu futhi. Singasazwani naye. Kungasemnandi nje kwaqala kwaba muncu ngalendlela ukuthi mangizwa amahebezi uthi basabonana nogeli ngale. So into yami yathi go back to lento eyenzeka kade silele exoxo ngabona ukube ngisukumile mhlambe ngaya kumuntu kwasho ukuthi ngumuntu vele ubuye ngakholelwa kubantu abakanje. Ngayeka ngilongithi hayi ngizokhuleka umnyeni wami uzobuya. Hayi kwaba muncu kakhulu kunakuqala. Into nje eyangenzanga ngaze ngaphindela emuva ekhaya. Cause umabe ngimtshela ukuthi kwenzakalani. Uma mncane cause uma mncane bengimtshela vele bengijwayele ukumbiza ngoma cause uvela ngithi uma ushone ngifunda grade 12. So yena umama. So lo uma mncane bese ngijwayele ukuthi uma cause suka ngisafunda grade 12 uma. Yeah. Exactly. So manje ngimtshela uma mncane walokho ngibekezele kunjalo ke. Mawutshela uma bacabanga inkomo ezakhishwa umkhwenya. Akho bephindile emuva bakithi. Lapho ngiyasha mina kuthiwa ngibekezele kuthiwa hayi mntana ngibekezela uyazi emendweni kunjani khuleka. Mina njengoba ngisho ngangingena umuntu okholelwa emthini. Ngisho ngangithuma ukuthi hamba uyokwenza noma uthatha ukuthi egcinela kungisebenzeli ngoba ngikholelwa kona. That's why even ngibona le yanto nomngane nami ngitshela ukuthi hayi isichitho leso ngamani ngaguqa ngedolo ngakhuleka kanti izinto zizoba worse. Zaba worse. Yini ke le owafila ukuthi ke na ubona ke manje. Ubona ke manje I've had it. Izinto zaba worse ngendlela ukuthi umnyeni wami hayi umuntu mawumthanda udlala ngawe. Ngeke uzokholwa ukuthi umnyeni wami njengoba ngithi bebebonana ngale wakhipha abakhongi egcekeni ngikhona ngingazi. Okusho ukuthi ekugcineni kosuku ugcine sehlangene shuthi noma wakhe. And shuthi lezi zinto mawukuthi wayezenza uma wakhe zagcina isebenzile. Futhi wena ukholelwa kulezi zinto. Vele mina ngikholelwa kuzona. So zasebenza indlela bona abafuna ngayo. Ngoba mina ngikholelwa ukuthi uNkulunkulu wami uyasebenza ntontoni. Yeah. Wakhipha abakhongi. Ngabona umalume sebehlangene begqoke kahle beswenkile. Nabo babazi. And into ewese ukuthi uma ukuthi omalume bayokhipha abakhongi kungani mina bengabuza noma mhlawumbe umfana wayesecabangile noma esebatshelile ukuthi hayi akana inkinga loyo. Kodwa ngangi-expect kodwa phela babekuhlalise phansi. Exactly. Ukuthi bangitshela ukuthi kwenzakalani. Hayi lapho ngabona ukuthi hayi kungenzeka mhlawumbe ucontrolwa iliyanto leya. Nanexoxo. Nomalume mhlawumbe abanase kule ndaba. Abanye abantu babuye bangafuna ukungena kakhulu bagamanxa endabeni zabantu. It's true. Noma abumndeni kodwa uyamazi umuntu ukuthi usibani bani ngihamba ngifike la ngingagamanxi kakhulu. No, that's true. So manje ke akhathi be uzuthi bayolobola ila wa decide khona ukuthi you out. Ilapho ke ngathatha khona ikhwama zami. Izingane zayisesikoleni ngayilinda
cause vele kuyi-distance nyana ngalinda iy'ngane esikoleni ngathatha iy'mpahla zami ngahamba. And umama nje vele wamane wathatha isihlalo wahlala endlini yangasendle. Lapho umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane ozwelayo kodwa-ke laphaya ngimcabangi loya mama. So manje usuhambile nama-girls bakithi ubaba wabo akazamanga imizamo yokuxolisa owazama ukuqamba amanga lapha nalapha? Ngingasho nje ngithi i-ATM kuphela esebenzayo. Ukhuluma nje ngemali. Uma kwenzekile ngafona ngisuke ngikhuluma ukuthi usibanibani shoda ngokuthi uzokwazi nokuba nakho. Uma ungeke ukwazi vele I-switch off. Because ayikho into ey'ningi engifuna ukuyikhuluma naye. But unayo i-relationship nama-girls? Yes, bebathanda kakhulu. Into nje akwazi ukuyikhuluma ukuthi uma kwenzeke efonini yami because angithanda ngoba amantombazane bahlezi bebe namafoni. Efonini yami nangu ubaba wenu. Bakhuluma ngendlela abafuna ngayo. Kodwa nje mina sekuneminyaka emingaki nihlukene? Sino 1.5. Omdala ingane yakhe ineminyaka emingaki? Ifunda grade 7. From grade 7. And then ishuthi ina 12 years. No, 12, 13. No, 12. Okay. 12. And then encane? Encane ingane yami ina 3 years. Na 3 bakithi. Kodwa ke shuthi ngangishaya eduze vele. Awuyisiza kabi uyisheshisa. Ngangishaya eduze. Yazi uthini? There's something that I always say. Mawuthola ingane yentombazane uthola umngani for life. Vele. Ngoba wena ususorted nje. Yabo nje lo mdala uya-understand ukuthi kwenzakalani because kwesinye isikhathi ngeke ngibone ukuthi ubuye athi nje cha khulumani nobaba abuye athi cha kwesinye isikhathi because usuke ezwela mina. Uya-understanda so that's why intombazane ihlezi izoba umngani. Yeah, that's true. Manje-ke ukhona umuntu ombonayo emasayidini, are you seeing someone? Ngizosho nje ngiqiniseke ukuthi ukhona. Yeah. Umuntu esengimbona and ngicabanga ukuthi sengihile ngokwanele. It's about unyaka manje. Ngingasayiphila lempilo ebengiyiphila, ngasekho eduze kwakhe, ngingasayifeel. And I feel free. So would you say it was the best decision wakwayenza? Yeah. It was the best decision ukuthi ngihambe because if kuthiwa ngahlala vele kwakusazokwenza ukukhulu kunalokho. Futhi lo bese uzomcela ukuthi abe unkosikazi wesibili. Kumele futhi ngiphinde ngiaccept lokho. Ephinde enze idrama because lo girl ubephila kahle. So wamdedela kathi thatha inkundla girl. Wajabula kumamezala. Umamezala usuke wakubona wakhuluma naye. Ngeke ngambona ngomunye uday umamezala. Isuke ngangimbona ngalo ngisasetown ngihamba nentombazane yami encane. Wadlala isingane yakhe kuphela. Wangakubona wena? Wamanje nje wangabingelela futhi. Ngisho khona ukuthi wena uyisigcobo engakuboni. Wangabingelela wayidlalisela ingane yakhe ngasho ngathi hayi lo mama inhliziyo yakhe isamile nje lapha. So nje ngayisiza ukuthi ngihambe. Ngayithulelwa wayidlalisela ingane yakwakhe yabuya eza kumina wayinika lokho ayinika kona. Sayihambela. Yaqhubeka impilo. Yaqhubeka impilo. You happy now angithi? Ngihappy nje ukuthi angikho lapha even if kuthiwa ngimbonanga umuntu kodwa ngoba lapha ngikho. Ngi-right. Yo. I shame. I itori konke nje kuyaxaka and futhi ke na think kuyaxaka kakhulu uma kuumuntu wesifazane olokho efaka ufuel. Yebo. Siyasilindela ukuthi omamezali bona bazosilwela bathi hayi ngoba naye ucabanga ukuthi hayibona umuntu wesifazane ngeke ngayithanda lento. Hayi but ke as long as you happy wena push happiness. Yabona nje when it comes to abantu ababuya emendweni ulalela istory silalela uzuyibuza usike na ngempela is it worth it yini ukuthi ke uqhubeke ushade hayi ngeke no I think manje abantu sekuzofanele babhale I think umuntu before kushade manje kufanele akubhale ilo some sort of proposal. Akubhalela ivision yakhe akubhalela imishini akushaya ngama-projections uyabona manje i-business plan as well akunikeze akushaye nange-profile yakhe kube nama-reference akushaye ngama-weaknesses akushaye nangama-weaknesses khona uzobona ukuthi uyifaka kwini ubheke lapha ama-weakness kakhulu ukuthi hayi uthaka kephi ustrong kephi ntontoni i-SWOT analysis nayo ishawa
Yabo nje i-survey yonke nje. Yo, hayi siyabonga kakhulu babukeli bekhaya be-Black Life TV. Ulizeka yamazinyo. Siyabonga kakhulu kuni nonke. Phela ungiqondisa isiZulu uyangihleka. I hope ukena ni-enjoy le episode ngibuyeleni emzini. Ngabuyelani emendweni, sorry. NguLungsta, please don't forget to share, like and subscribe. Sinithanda kakhulu. Nawe uma unaso sakho story ungasabi usuzohlala la ushare. Siyabonga kakhulu. It's the Black Life TV.